Onke amaphupho asephelile. I-Mother of All Maskandi Festival khiphe i-post ethi abantu abalwe sigiya ngengoma kusukela ngo-9 kuya ku-12 lapha okuzomenyezelwa khona i-top 30 ngokusemthethweni. Base bemezela nokuthi indlela yokuvota ibisishintshile bese bethi SMS-a izinhlamvu ezimbili eziqondaniswe negama lomculi wakho ku-35615. SMS ibiza 150 kunembandela nemigomo. So yiwo ama-changes abekhona-ke lawo kuphela ngalolu hlelo. Kodwa-ke indaba enkulu iyo-ke i-top 30 ephumile ngokusemthethweni. Zime kanjena-ke abasalile siyathemba ukuthi ngokuzayo kuyolunga bophinde bezame futhi. Kodwa kwamanje zime kanje. Amavoti ayaqhubeka awasali ngemuva. Konke lapho kuqala khona ukuvota kuze kube manje azoqhubeka asebenze. So abantu abangenile ngokusemthethweni kwi-top 30 ilaba limit 88,000, number 2 Menzi 53,000, number 3 Solwazi 21,000, Amawele kaMachawe number 4 10,000. Nkosi Amagcokama eke ngenza ngayo i-post ekuseni engenile ngo-over 9,000 amavoti. 6 Vlaxapa 6,700, 7 uSminoff 6,200, Amankonyane number 8 6,000 votes, number 9 Senjazi Yamluma 5,600 votes, number 10 Domakahle 4,600, number 11 Mavikela Mbuso 4,400, number 12 Qalindaba 4,300, 13 DSD 3,900, Thandazani 3,867, Omhlabuhlangene 3,641, Qhosha number 16 3,400, number 17 Ohlezondo 3,400, number 18 Wafana Bamgqumeni 3,300, number 19 Cebuzile 3,200, Basini Lamola number 20 3,178, number 21 Ugadla 3,151, number 22 Maganga Tishel 3,100, 23 Feze Mnyama 3,000 votes, 24 Amageza Amahle amavoti athi 2,977, number 25 Bahuphe 2,300, number 26 Ufalabo 2,059, Ukhaza number 27 1,900, number 28 Sikweletu 1,899, Ezechalaga number 29 1,874, number 30 Mkhulekelo 1,871. Abantu abanothiseka abasale kwi-top 40 abantu abanjengoMasinga, abantu abanjengoNjoko, abantu baningi abasalile. No ujubani lo Mjolisi naye angimboni la. Abantu engikhuluma ngabo ke kuleya post eyadlula-ke. Okay, nansi-ke lesitika ephelele ngokusemthethweni. Sibonge ukuthi bonke abantu bavoteliwe, bonke abantu bangenile. Laba-ke abantu asebeqashiwe-ke emcimbini i-Mother of All Maskandi Festival bazongena ngokwey'namba abazogcina bevotelwe ngazo before kuqale umcimbi. Uma esebale amavoti averifya kwatholakala ukuthi ubani osekugcineni, bani onumber 29 kanjalo kanjalo kuze kufike ku-number 1. Okwamanje ulimit uzazihola phambili ngawo amavoti 88,161. Alandele number 2 kuMenzi ngo-53,364. Sime kanjalo-ke iba laba abangenile-ke abeyimisele bekhankase kakhulu-ke umcimbi ungeyi-5 zika-April 2025 ePeople's Park. Abantu bangahlali-ke berelaxe becabanga ukuthi abantu ngoba bayabazi ngeke savota. Abantu abakhankase kakhulu njengoba ulimit ihamba phambili. NoMenzi elandele noSolwazi number 3 nabo abanye abathole amandla ukuthi yena bekhankase ngokuyimisela. Siyafuna ukubona ukuthi le quantum lizophelelaphi, lizogcina kuphi. Ozowina-ke sobe sesimbonga nesimjabulele simthokozela ukuthi halala usebenzile. Nezinto ezincane-ke lokho ezikhulumeka sesicela ukuthi-ke kume kancane izinto ezophazamisa lo mcimbi. Abantu abalokhu bekhipha iy'ndaba ukuthi lo mcimbi uphazamiseke kahle kube nani. Yonke loo nto leyo ukukhuluma okunjengalokho akume
angeke kwenzeke lutho emcimbini. Umcimbi uzohamba kahle, umcimbi uzoba impumelelo. Sibonga kakhulu-ke i-idea yakwa-Mother of All Maskandi Festival, inhle kakhulu, ukuthi umculo ozowina emhlubeni ngasamting number 2 number 3. Ngiyacabanga ukuthi nabo khona bazokuthola ngelanga lomncintiswano. Bekuyilokho-ke ukumemezela-ke kusemthethweni ukuthi-ke i-top 30 ime kanjani. Abantu bengakhohlwa inamba ishintshile, SMS-a iy'nhlamvu lezi ezimbili eqondene nomculi, SMS ethi 35615. SMS ibiza R150, ilokho kuphela. Nemigomo nemibandela-ke ubusuyilandela ngaleyo ndlela leyo. Siyabonga kakhulu ithuba, sibabongela futhi kakhulu abangene kule top 30. Nisale kahle.